Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela ungakhohlwa ke ukulike nokusubscribe nokushare ivideo. Sisaloku sikhuluma ke ngokomshado kaKhuzani Mpungose. Sibonile ke umshado omhlophe wamuhle kakhulu. So ke nana bakhuluma ke ngomgcaco kaKhuzani Mpungose ke noNonduduzo. Sona kuthiwa ke uzobe uphenduka idili likaMkhipheni ke umgcaco wesihlabani somculi kaMaskandi. So kuthiwa kuNkosikhona Innocent uKhuzani Mpungose, you guys. Nodade ke uNonduduzo intombazana ke yasemanyiseni eJozini. So uNonduduzo wakaMathenjwa waseMandaba eNkandla. So kuthi uzobukhona ngomsombuluko of this is today ngoba ke mbheka udaba abalibhale kuThangi. Yabalibhale kuThangi ke bethu uzobukhona ngomsombuluko besho namhlanje ke. So kuthiwa abantu okulindele ukuba babulala inyoka njengoba ke kulindeleka namabutho azobe eqhamuka lapha ezindaweni ezahlukahlukene ngahlulwa isizulu hayibo namabutho azobe eqhamuka ke ezindaweni ezahlukahlukene. Wow, laze lalethi igama emva ke komhlangano obubanjwe ke ilomculi ke nabadidiyeli bezinduna. Yona into abayibika lapha ukuthi izithameli zizokwehlisa inyama yezinkomo ezingaphezulu ka20 ngeziphuzo ke ezingamanzi okuphala izikhumba nangedili ke lomculo. So kubalwa ke lapha nabaculi abazobe benandisa kukhulunywa ke ngoNjabulo Olanga, uQuality Biyela, uMenzi Inkosi yamagcokama, umuntu yenziwa Indona uSaliwe Umjolisi Umsezane into encane, uThokozani Langa qhosha ngokwenza kwakhe, Khaza Mabhilidi, Mkhulekela uThandeka Hade, uBig Zulu, Siyasheza uMduduzi Ncube, uLwandle uNkulu Qoqayo Njoko Mayogathi, uFalabo uGandaganda, Ubandlo Umlabalaba, uAli Mgubeni, Navigate Mdumazi, Gqizile uJumbo, uGadla ke nabanye kuthiwa bazobe benandisa ke laphana ngosuku lomgcaco. So kubantu abaphekise uKhuzani kubala kosumatikisi uMavava Sikhakane nosomabhizinisi uVezo Kuhle nala weMathole Funeral Services kuthiwa bakhiphe yonke inhlobo yotshwala obumbe eqolo bubiza imali engaphezulu ka200,000 rands neziklabhu ezishiyagalombili. Hayi ngiyakutshela uKhuzani uqale ke ngokukhehla futhi wembesa uNonduduzo ngesonto ledlule, if you did see that. And then so abezindaba baye bathola ukuthi umkhehlo ko wandulelwe ke isigaba somcimelo lapho khona ke umakoti ubeyovalelisa koni nalume kwafa kude. Kukhona laphana izinkomo esibayeni okuthiwa ke izinkomo kusaphekiswe ngazo ke manje uKhuzani abantu abahlukahlukene uyasibona isibala lapha sigcwele inkomo. Hayi ngiyakutshela izipheko ke lezana bafethu, izipheko nje kuphela izinkomo lapha esibayeni. Umuzi kaKhuzani lana mangabe ubungawazi ngibona umuzi kaKhuzani Mpungose muhleni bafethu, muhleni umuzi. Uyazibona izinkomo ke abantu kade bephekisa ngazo. Siyenze le video kukhulunywa ngabantu kade bephekisa ngezinkomo. Uma ungazange uyibuke leyo video ungaphindela emva kancane khona ivideo kaKhuzani lapha. Siyambona kuKhuzani laphana ke kulesi sithombe ke evunulile into kanjalo bese kuba khona esinye isithombe futhi esotshwala lobo kukhulunywa ngabo ke obebulethwe uMavava Sikhakane noVezo Kuhle nala. Kuthi utshwala obumbe eqolo uzwile makushiwo obumbe eqolo obubizayo. Kwase kuba nesithombe ke sikawelile noKhuzani noboni ngubane lapha nabasesithombeni kuthiwa ke bebenikeza uKhuzani ke imali engango 50,000 rand cash ama presents nje bafethu njengoba bekashada uKhuzani. Kuningi kade kusenzeka lapha sibonile izipheko nakho konke. Umshado omhlophe ngaba ubonanga, please do watch my previous video. That was a beautiful wedding. Okay, uKhuzani eshada ke noNonduduzo kuthiwa intombazana Yakubu yasemanyiseni ngaseJozini. That I'm gonna put the picture on my screen just in case uyibuka ngevideo edlulile. Yeah guys, lona daba ke I think lo msebenzi omkhulu wenzeka namhlanje. So obviously ngizojika nevideo bengithi njani angini update ke ngalolu daba lukaKhuzani. Kukhulunywa ke idili likaMkhipheni umgcwaco wesihlabani somculi kaMaskandi uNkosikhona Innocent Khuzani Mpungose noNonduduzo Mathenjwa kwaseMandaba. Lona daba ke belibhalelana bengithi nje asikhulume ngalo kancane before sizobuka ke umsebenzi wona ukuthi uhambe kanjani. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuka ivideo.
kakhulu bafethu ngicela ke usubscribe, ulike, ushare, ufake naleya notification bell yakho on. Yaxolisa ivoice yami bafethu, mphethe iflu, ngiyakhwehlela konke, ingakho nje ngizwakala kanjena. Asibonane ku video elandelayo. Bye.